Ngibonga uNkulunkulu ngalesikhathi asinikeze sona kuba siqhubeke sibuka izifundo lezi zokuqala zamaKristu. Namhlanje ke sibuka ke kwisifundo number 28, kwisifundo number 28 la sibuka khona isihloko esithi ungabheki emumva, ungabheki emumva. So sizobuka ke la ngokubhala kaLuka la uKristu bonisa ubungozi bokubheka emumva uma sesisilalelile ivangeli. Kule ngxenye ke sikuyo sukela kwisifundo unumber 26 sibuka ke ingozi noma ingozi umuntu omusha osebandleni akufuneka eqaphele. Isibuka ixwayiso la ezingenza umuntu ukuthi amshiye uNkulunkulu. Namhlanje ke sibuka ukuthi akumelanga sibheke emumva. Kulesson 27 sibukela ukuthi abayiphethe kabi ebandleni fanele sibumise ubudlelwane nabo njengoba siyalwe iNkosi. Siyabuka futhi lapha ku lesson 26 la sibone khona ukuthi kuyingozi bokujoyina nabantu ababi. Zonke lezi zifundo sukela ku26 njengoba sifunda ulesson 26 buka la ingozi umuntu abhekane nazo esebandleni, izinto kufanele sizibalekele, izinto kufanele siziqaphele masebandleni ngoba lezo zinto zizokwenza ukuthi lahlekelwe ukukhola kwethu. Namhlanje ke sibheka ke ukubuka emumva. Inkinga ke ekhona enkolweni ekhona kubantu mabethe balalela izwi leNkosi mabeqala bezwa ivangeli balamukela ngenjabulo ngentokozo, kodwa kuthi ke makuya isikhathi no besebandleni ngobunzima mhlawumbe buba khona ebandleni noma enkolweni kuba nalelose elibuka emumva libona impilo ebingcono noma ingcono kunempilo yobuKristu. Abanye baze bancamele babone ukuthi bekukuhle uma siphila ngendlela besiphila ngayo ezweni ndani ukuthi sihlupheke noma sibhekane nobunzima sebandleni. Inkinga ke ebhekane namakholwa leyo sukela endulo. So ke siyaboniswa uNkulunkulu ubungozi bokubheka emuva. So buka la incwadi kaLuka chapter 9 verse 57 siyala ku verse 62. So ukubheka ke emumva akusikho nje ukubuyela emumva. Ukubheka emumva esikhuluma ngakho kungukuhamba endlini kaNkulunkulu ngesidumbu somzimba, inhliziyo ikude isesonweni. Baningi abakhona kanti cha abekho lapha kuNkulunkulu. So sibuka kumuntu ukhona ngomzimba ebandleni, uyeza enkonzweni ngomzimba ukhona kodwa inhliziyo yakhe, ingqondo yakhe isibuka emumva, isibuka impilo yesono isingcono. Phela ngoba ngaphandle ngale kwebandla ayikho insindiso. Ngale kwebandla siboniswa umbhalo ukuthi abantu abaphila ezweni bahamba ngesono. So umuntu ke ubuka emumva, ubuka impilo ngaphandle abantu abangakholwa ingcono, usebuka isono sisihle, usebuka ububi bokuhamba esonweni bobuhle. So ke sibuka lezo zinto ke namhlanje ukuthi ubungozi uMkristu abhekana nabo uma ebuka emumva. So ingozi mina nawe singabhekana nayo sebandleni uma kumila kithina ukubuka impilo yesono ingcono, ukubuka impilo esibuya kuyo sayishiya mhla singena emanzini siphenduka siba ngabantwana bakaNkulunkulu. Sizobuka ke la uLuka 9 verse 59 to 57 up to verse 62. Kwathi behamba endleleni umuntu othile wathi kuye, ngiza kukulandela noma uya ngaphi. uJesu wayesethi kuye, izimpungushe zinemigodi nezinyoni zezulu zinezidleke, kepha indodana yomuntu
kayinandawo lapho ingacamelisa khona ikhanda. Wayesethi komunye, ngilandele, wathi yena, ngivumele ngiye kuqala ukuyakumbela ubaba. Kepha wathi kuye, yeka abafileyo bambele abafileyo babo, kodwa hamba wena ushumayele umbuso kaNkulunkulu. Nomunye-ke wathi, ngiza kukulandela Nkosi, kepha ngivumele ngiye la kuqala ukuyovalelisa akwabasekhaya. Kodwa uJesu wathi kuye, akakho othi esebeke isandla sakhe egejeni ukuba abuke emuva ofanele umbuso kaNkulunkulu. uKristu la uveza ngeinhlobonhlobo zabantu ezizoba sembusweni wezulu, noma ezofuna umbuso wezulu, noma ezofuna ukulandela yena uKristu Jesu. So sinabantu-ke ngomlomo wabo abafisayo bekhuluma ukuthi bafuna ukumlandela uKristu, kodwa kuthi mase besedleni befuna ukuhamba noKristu, bese kuba khona amazaba, bese kuba khona izinto abazibukayo emuva okufanele ukuthi benze njani, bayozenza noma bayozilungisa. uKristu ubonisa-ke umuntu-ke la mayefika egcineni, ubonisa ngomuntu osebenza ensimini, ukuthi umuntu uma esengena ensimini esesebenza ephethe igeja, lo muntu-ke uma esebona kukuhle ukuthi abuyele emumva, akumfanele ukuthi aqhubeke asebenze ensimini. Kanjalo-ke nomuntu osengenele ebandleni, osekuyinkolo, omlandelayo uKristu, kodwa bese eba nabazaba, eba nezinto ezimenza ukuthi abuke emumva, uthi uKristu lo muntu akawufanele umbuso kaNkulunkulu. uKristu la esaphila emhlabeni wayefundisa abantu, ebalungiselela kakhulukazi uIsrayeli umbuso wezulu. Umbuso wezulu lo esikhuluma ngawo ibandla leli belithenjisiwe ukuthi uNkulunkulu uzowumisa umbuso ngezikhathi zokugcina. So-ke uKristu-ke ukhuluma ngalombuso obusuzoza, obusuzofika, ukuthi fanele abantu baphile kanjani. Siyabona ukuthi embusweni wezulu, uma umuntu ekhona ebandleni esethi uyamlandela uKristu, kodwa bese nezinto ezimenza ukuthi abuke emumva, abuyele emumva. Mawubuka lezi zinto ezibeka la uKristu, izinto esibhekane nazo empilweni. Ukufa, omunye wabo la ushonele ubaba, omunye wabo la ufuna ukuyovalisa ekhaya. Izinto esibhekana nazo empilweni, kodwa uma sesikhethe uKristu, kusibonisana la ukuthi izinto zomhlaba nobudlelwane esinabo nabantu bomhlaba basemhlabeni abusabalekile nobudlelwane esinabo noJesu Kristu. uKristu ubonisa la ukubaleka ukuthi fanele silalele yena, ngoba uma singamlaleli, silalela laba bantu esibuya kubona, obaba bethu, omama bethu abasekhaya, kuzosenza ukuthi singawufanele umbuso wezulu. So sibuka-ke ukuthi umntana kaNkulunkulu uma esesebandleni, inhliziyo yakhe ibheka kuKristu, ayibheki kwizinto zezwe. So-ke sibuka-ke la ukuthi-ke ukubheka emumva, umuntu uma ebuka emumva, uKristu kuveza ngokucacile ukuthi lo muntu akawufanele umbuso wezulu. So uma umzalwane, inhliziyo yakho isibheka ngale kwebandla, isibuka kungcono impilo engale kwebandla, abomndeni bakini benyama sebengcono kunebandla, mawusubona ukuthi abantu bezwe bahle kunebandla, uthi uKristu awufanele umbuso wezulu. So isixwayiso-ke esibhekane naso leso ekufanele ukuthi sisiqaphele thina sisebandleni, ukuthi singalinge sibuke kuphi emumva. Sizobuka-ke la embhaleni, umbhalo usivezela ukuthi ukubheka emumva kuyini ukubheka emumva. Sizothatha nje la uIsrayeli, uma eshumayela la uStefani la kuncwadi yezenzo, umbuso wezulu lo usushunyayelwa, ibandla selaziswa ebantwini ngevangeli, lishunyayela ivangeli. Kutholakala-ke indoda ethile la uStefani eyayiqhutshwa umoya kaNkulunkulu, isishumayela ivangeli. Litholakala leli vangeli noma lenkulumo yakhe ihlaba ngalesikhathi kubaphathi kwaIsrayeli, kakhulukazi abaFarisi, ngalesikhathi uma abapostoli beshumayela nabazane beshumayela, noStefani la uyashumayela. Utholakala indaba yakhe ingathandeki. Kuyenzeka mashumayela ivangeli ebantwini
ivangeli lingamukeleki kulabo bantu. In fact libenze laba bantu bazizonde, libenze laba bantu bafisa ukusibulala. Abapostoli babhekana lezi zimo ezinjalo. Nalana uStefano wabhekana nesifo esinjalo nesimo esinjalo kwaze kwafika la sebembulala khona. Okusho ukuthi kwinkolo esikuyo kuyenzeka ukuthi uma sithi sihamba eqinisweni sitholakale sesizondwa abantu ngenxa yokuhamba eqinisweni, sitholakale sesibulawa abantu ngenxa yokuthi sihamba kuphi eqinisweni. So uStefan la wanqamela ukuthi athobele iNkosi nokuthobela abantu. Ngalesikhathi inkolo yoKristu ikhula kwaIsrayeli babezondeka abazalwane, babengathandwa, abapostoli babefaka ematilweni noma ufuna incwadi zenzo 4. So ke isimo besinzima la. So uma ekhuluma ke ngama-Israyeli ngabo abaphathi la uStefani usethatha ke indaba ngale ku-Old Testament eveza uIsrayeli ukuthi wayenjani uIsrayeli, inhliziyo yakhe yayinjani esuka eGibhitha eya ezweni lesithembiso. So uveza ke ubukhuni balaba bantu ngalesikhathi uStefani ukuthi inhliziyo zifana njengoyise abenza inhliziyo zabo zibulikhuni, ababona kukuhle ukuthi kubuyele kuphi eGibhithe. Sibuka ke la umphumela ukubuka emumva, sisebenzisa la uIsrayeli sibonisa ukuthi ke ukubuyela emumva kahle hle kuqala enhlizweni. Uma umuntu esebuyela emumva kuqala enhlizweni. uStefani ke kushumeni kwakhe la sizofunda ke la izenzo 7 sifunde nje uverse 39. Uthi ke la kepha obaba abavumanga ukumlalela kodwa bamhlohloloza bebuyela emumva eGibhithe ngezinhliziyo zabo. So uthatha ke indaba yangale kuNumeri chapter 14 la uIsrael esekhonona esethole ireport kulabazalwane laba baphuma beyohlela izwe, iningi labo lakhuluma kabi ngale ndaba bethusa uIsrael. Kwaba uCaleb noJoshua abama noNkulunkulu bathi uNkulunkulu uthembise ukuthi lelizwe lesithembiso usinikeza lona. So kwafika ukwasaba, kwafika kwaIsrael ukuthi bafisa ukubuyela emumva. Base besola uAaroni noMose ukuthi usilethe kule ndawo uzosibulala. Uzobulala ingane zethu. Sebekhohliwe uNkulunkulu ngamandla akhe ebakhipha eGibhithe. Imangaliso azenza uNkulunkulu eqeda uFaro namasotsha akhe olwandle olubomvu. Zonke lezo zinto base beyikhohliwe. So ukukholwa kwabo kwase kungekho. Uthi ke la obaba mayithi obaba ukhuluma ngo-Israyeli ku-Old Testament, kepha obaba abavumanga ukumlalela. Yabona? So ukubheka emumva kufaka futhi nani nokungamlaleli uNkulunkulu. Umuntu osebheka emumva, umuntu esebona impilo embi yesona isingcono akamlaleli uNkulunkulu. Benzani ke? Kodwa bamhlohloloza bebuyela emumva eGibhitha ngezinhliziyo zabo. So enhlizweni zabo kwavela ukufisa ukuthi impilo ibingcono leGibhithe. Abanye baze bethi bengeke sifela ehlane, bengeke silambe la ehlane. Ukudla kwangale eGibhithe kwakungcono impilo esiphila la. Babekhonona. So abazana abanjalo, abantu abanjalo babi emehlweni kaNkulunkulu. So nomzalwane ke uma ebuka emumva uthi ke la uStefani babebuka emumva ngenhliziyo, babebona impilo yaseGibhithe ingcono einhlizweni zabo. So ke umuntu ke osebandleni ngenhliziyo yakhe mayisebuka ukuthi kungcono ngale useyamhlubuka uNkulunkulu. Ngamanye amazwi useyasuka ekholweni akasamlaleli uNkulunkulu. Uthi ke babehamba ehlane beya ezweni lesithembiso kodwa kukade bebuyela emumva eGibhithe ngenhliziyo. So behamba nje endleleni kukhona kumile kubona ukuthi impilo yaseGibhithe ingcono. Sinabazane futhi namhlanje bakhona ebandleni bahamba, imizimba yabo ikhona ebandleni kodwa inhliziyo zabo, ingqondo zabo zibona impilo engale kwebandla ingcono. Zibona impilo yesonweni ingcono. Labazane babona kakhulu ngendlela abakhuluma ngayo ukuthi umqondo wabo ukuphi.
izinto abayikhulumayo, izifiso zabo, abaliboni ibandla liphatha impilo yabo. Bakomplaina kakhulu ebandleni, basola kakhulu izinto ebandleni, akukho okuhle abakuletha abakwenzayo ebandleni. Sibuka ukuthi-ke kuyingozi ukubheka emuva. Kuyingozi ukubuka impilo yesono inhle kunempilo etholakala kuKristu Jesu. Umfazi kaLothi waphuma eSodoma naseGomora, kodwa wabheka emumva, waphenduka isiduli sikaSawoti. Siyazi indaba masifunda ngalo kuGenesis chapter 19 verse 26. Uma ingelosi kaNkulunkulu ingezi kaNkulunkulu zizoqeda ngeSodoma neGomora, ngoba ububi babo mawufunda incwadi lapha na kuGenesis chapter 18, ububi babo basefinyele kuNkulunkulu futhi basebudlulele. Yabona lezi ingelosi kaNkulunkulu mase ifika lapha zizohlangula uLothi, zizokhipha uLothi nomndeni wakhe. Ububi balabo abantu ngendlela ababengakhona, kuthiwa babefisa ukulala nalamadoda noma kulala nalezi ingelosi. Noma esekhuluma lapha uLothi ethi encengela lezi ingelosi ukuthi laba bantu bangabalimazi. Abantu phela kufika amadoda amasha ingelosi zingenile emzini la eSodoma neGomora, bayabuka laba bantu. Mabengena emzini lo mphakathi uyeza uzobuka ukuthi obani lapha. Abezile ngenhloso enhle, beze ngenhloso embi. Laba bantu basebebabi. Inhloso yabo kwase ukubase bebolile engqondweni yabo. Uma befika la bafuna amadoda, abafuni nje ukuthi mhlawumbe bafuna ukulwa nawo, bafuna ukulala nawo. Laba bantu basebebonakele emqondweni, bonakele kwinkanuko yonke embi babenayo. So izinto esibhekane nazo namhlanje, abantu sebekhanukela abantu bobulili obufanayo, amadoda sekhanukela amadoda, abesifazane sekhanukela abesifazane. Kwakwenzeka kanjalo ngaleso sikhathi. So uLothi ke uyawacelela lamadoda ezingelosi, uthi hayi ke ngiyabona ngiyafisa ukuwathela amadoda, ngiyabona ngiyafisa ukulala nalamadoda lezi ingelosi ebezifikile la. Nawa ke amadodakazi ami, so uyancenga lapho uLothi. Uyabona? Bathi abantu baseSodoma bathi no, asiwafuna amantombazane, sifuna lamadoda. Sibuka ububi balaba bantu, laba bantu basebebabe kangakanani. Yabona? So ke uNkulunkulu ngamandla akhe esebenza ngalesikhathi wakwazi ukukhipha uLothi nomndeni wakhe. Imessage abatshela wona kumndeni kaLothi ukuthi uma niphuma kulomuzi anibheki emuva, anibuki emumva, ngoba uma nabuka okwenzeka uNkulunkulu mayechitha isizwe lapha niyokufa nokufa. Kodwa behamba endleleni, indlela yensindiso. Phela kuyindlela yensindiso le. Beya ekusindisweni. Behamba endleleni yensindiso. Umfazi kaLothi wabheka emuva. uJesu yakhuluma ngale ndaba kuLuka 17 verse 32, uthi khumbulani umfazi kaLothi. Ibaleka kangakanani indaba kamfazi kaLothi ukuthi endleleni yensindiso besindiswa uNkulunkulu, bekhishwa uNkulunkulu ekubhujisweni, beya endaweni ephephileyo. Khona phakathi kwabo owabheka emumva. Lithi la izwi leNkosi kuGenesis 19 verse 26, umfazi kaLothi waphendeka isiduli seSawoti. Kusibonisani lokho bazalwane? Ukuthi mhla sihamba endleleni yensindiso, sihamba noNkulunkulu. uNkulunkulu esenzele uhlelo lensindiso ngoKristu Jesu. Njengalokhu lezi ingelosi zeza uhlelo lokuhlenga umndeni kaLothi, bebakhipha endaweni uNkulunkulu ebezoyibhubhisa. Omunye wabo umfazi kaLothi wabheka emuva. Okusho ukuthi nathi phakathi kwethu uma kukhona umzalwane obuka impilo yaseGibhithe, obuka impilo yaseSodoma naseGomora ingcono, lo muntu uzobhubha nokubhubha. So ke siyabuka ukuthi sukela endulo, sukela ngoIsrayeli owabona kungcono ukuthi abuyele eGibhithe, uNkulunkulu wamqeda endleleni. Phela abantu abasinda la abangena ezweni lesithembiso yila madoda amabili athembeka. La madoda wonke u600 aphuma eGibhithe aphela endleleni ngoba yiwo ayekhonona, yiyo ayengamfuni uNkulunkulu. Kwangena uCaleb noJoshua ezweni lesithembiso. So nasezulwini kunjalo, kuzongona abantu abangabheki emuva, abantu abangabuka impilo yokungakholwa inhle.
Sinabazana ababuka impilo yokungakholwa ingcono kunempilo yani yasebandleni. Yebo, impilo yasebandleni izoba nobunzima ngoba uKristu ukuthembisile phela. Lapha kuncwadi kaMathewu chapter 7 mayethi uverse 13 and 14 and 15 ubonisa ubungozi obukhona. Uthi nina-ke ngenani ngesanga elincinyane. Yabona? So ubonisa ukuthi indlela yekukholwa indlela enzima, indlela engelula. Sithenjiswe lokho. So ke masihamba lapho ke endleni yensindiso akumelanga sibheke kuphi emumva. Nanga umfazi kaLothi ubuka kuphi emumva. So sibuka ukuthi ke ukubheka emumva kuletha ini ukubhujiswa. uIsrayeli waqedwa endleleni. Amadoda la aqedwa endleleni. Kwangena izingane zabo ezweni lesithembiso. Ingakho phela incwadi kaDuteronomy ibhaliwe. Yabo kuba lamadoda athembeka incwadi kaDuteronomy besingekho isidingo sayo. Incwadi kaDuteronomy kuze kahle intshumayelo kaMose. Incwadi kaDuteronomy irekhoda ukukhuluma kaMose ngaphambi kwabangena ezweni lesithembiso. So kukhulunywa nezingane ke ezazalwa endleleni. Lamadoda wonke awu600 aphuma laphana kubala ukuthi kwaphuma amadoda ayilungele impi awu600,000 aphela endleleni. Kwangena uCaleb noJoshua. Kusibonisana lokho ukuthi ukubheka emumva, ukubuka emumva kuyingozi. Sibona ngomfazi kaLothi wabheka kuphi emumva wathola ukubhujiswa. Sibona ingozi yokubuka emumva. La besibuka khona kuLuka 9 verse 59 and 62 sibona ukuthi lamadoda amabili abuyela emumva. AnoKristu ngalesikhathi akhuluma noKristu kodwa inhliziyo zabo uzwa olimini lwabo ukuthi inhliziyo zabo zibheke kuphi emumva. Omunye uthi ngifisa ukuyombela ubaba, ngifuna ukumngcwaba. Uzathi uKristu yeka abafileyo banjani bangcwabane ngoba bafile kuphi ekholweni, bafile kuNkulunkulu ngoba bakholwa. Usethi ke lo omunye hayi ngisize Nkosi angibuyele emumva ngiyobheka ini ngiyovalisa ekhaya. Okusho inhliziyo yakhe kuphi isemumva. Uhamba noKristu ufuna ukuhamba noKristu kodwa inhliziyo yakhe kuphi isemumva. So ke siyabuka ukuthi ke ukubheka emumva uqala kuphi enhlizweni. Uthando lokuthanda abantu abangakholwa, uthando nokuthanda into zezwe. Yabona? Ababheka emumva abawufanelanga umbuso kaNkulunkulu uKristu akushilo la kuLuka chapter 9 verse 62. Abathanda izwe baminyaniswa ngameva, ngeminako, nenjabulo, nengcebo yaloku kuphila. Ake sifunde la uLuka uchapter 8 ukhuluma ngembewu okuyizwi ezowela emhlabathini wele endaweni ezahlukahlukene. So ivangeli malishunyayela kubo bonke abantu. Kodwa ngenxa yenhliziyo zabantu, ngenxa kuma kwenhliziyo zabantu kukhomba ukuthi le mbewu izokhula noma ngeyikhule. Sibuka ukuthi ke umuntu obheka emumva, umuntu ohleli ebuka inhliziyo yakhe emumva, ibuka emumva, ivangeli liyafika kuye. Kodwa ngenxa ukuthi inhliziyo inezinye izinto, inokuthanda izinto zani zezwe, inokuthanda abantu bezwe, inokuthanda izinto ezisezweni, kwenza lezo zinto zibe ngameva enhlizweni yalomuntu. Bese zibulala leli vangeli, libulala lelizwi kaNkulunkulu lingamili enhlizweni yakhe. uKristu ke mayechaza ngembewu le abeshumayela ngayo la uKristu eveza usenabafundi bakhe, abafundi bakhe bathi makachaze le nkulumo ebeyibekile, umfanekiso abawubekile uKristu Jesu. Usethi ke la uma echaza ke ngendaba yevangeli lifika enhlizweni enjani. Ake sifunde ke uverse 14 engimlandile. Luka 8 verse 14. Okuwele phakathi kwameva yilabo abathi sebezwile bahambe baminyaniswe ngeminako nengcebo nezinjabulo zokuphila bengatheli izithelo ezivuthiwe. Sibuka ke umuntu onjeni, umuntu othi ozothi engene ebandleni afise ukuhamba noKristu, alamukele ivangeli. Kodwa kunenkinga khona enhlizweni yakhe, kunomnako, kunokuthanda izwe, kunokuthanda injabulo. Lezi zinto ke zingameva kulomuntu ngoba zicinanisa noma zibulala
ivangeli elifanele limile. Akasatheli ithelo zani zalembiwo, basatheli ithelo zokomoya ngoba lo muntu uthanda izwe. Ingozi ke sibhekane nayo la ukuthi umuntu ke osebuka emumva, osebuka impilo yesono ingcono usengozini. So iwarning mina nawe ekufanele siqaphele masebandleni ukuthi singalinge silithande izwe nezinto zala. Ake sibukeke la uJohane uma ebhala amabandla ebonisa ubungozi bokuthanda izwe nento esezweni nokuthanda nokubuka emumva. Uyabona? Siyabuka lento isuka kuphi enhlizweni. uJohane uqala uchapter 2 sizofunda khona uverse 15 sifunde sigcine kuverse 17. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukaYise alukho kuye. Ngokuba konke okusezweni, inkanuko yenyama nenkanuko yamehlo nokuzigabisa ngalokuphila kuveli kuYise, kodwa kuvela ezweni. Izwe liyadlula kanye nenkanuko yalo, kepha owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. So ke siyabuka ke ubungozi obukhona ukuthi uma umuntu ethanda izwe, uthi la uJohane uthando kaNkulunkulu alukho kuwe. Ngamanye amazwi akanayo uNkulunkulu, akahlezi noNkulunkulu. Useyisitha noNkulunkulu umuntu othanda izwe. Ngoba ezweni kunani? Kunenkanuko yenyama, kunenkanuko yamehlo nokuzigabisa ngalokuphila. Ngamanye amazwi umuntu abe proud ngempilo anayo, akhohle ukuthi uboleke kuNkulunkulu. So ke sibuka ukuthi izwe liyedlula, izwe nenkanuko yayo iyadlula, kodwa umuntu ohamba ngentando kaNkulunkulu uyoma ingona phakade. So siyakhuthazwa ke uNkulunkulu la ukuthi singalithandi izwe, singabheki emuva. Phela umzane mayisisebandleni usendaweni entsha, usendaweni ehlukile nezwe. Uma ke iso lakhe selibuka ngale kunengozi. Uthe uKristu umuntu osebuka emumva, umuntu osethanda izwe, umbuso kaNkulunkulu amfanele, ibandla limfanele, ukuya ezulwini akusamfanele, akasaqualify. So ke sibuka ke izinto ezingenza umuntu alahlekelwe ukukhola kwakhe. Bonke abafisa ukuceba bawela ekulingweni nasezinkanukweni eziningi ezilwa nokukholwa. Nayenye ingozi ukuthanda imali nokuthanda izinto zasezweni. Sibuka ke ubungozi bokuthanda imali. Uma umzalwane esehlezi ekuthandeni imali, uKristu uzathi angeke wathanda amakhosi amabili, enye uzoyizonda, enye uzoyithanda. So nomuntu ke othanda imali angeke kwenzeke ukuthi athande neNkosi at the same time. Uyabona? So ke sibusa ubungozi obukhona bokuthanda imali. Ake sifunde ke uFirst Timothy 6 uverse 9 to 10. uPaul la umpostoli uyala insizwa entsha ebandleni umshumayeli ukuthi aqaphele ubungozi. Yabona abashumayeli bethu fanele bakubuke lokhu noma beyidinga imali ukuze bakwazi ukuphila, kodwa ingozi ekhona ukuthi bayithande imali. Umshumayeli akufanele angathande imali. Umzalwane wethu osebandleni akufanele angathande imali. Uza khuluma futhi nabanjani nabacebileyo. Bawufunda uverse 17 uFirst Timothy 6 verse 17 uzathi yala abacebileyo ukuthi bangathandi incebo, kodwa bazibekele incebo engabuniyo kuNkulunkulu esezulwini. Ake sifundeke la amazwi siwalandile la First Timothy chapter 6 verse 9 to 10. Kepha abafuna ukuceba bayela ekulingweni nasezihibeni nasezinkanukweni eziningi zobuwula ezilimazayo, ezishonisa abantu ekufeni nasekubhujisweni, ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Abanye ngokufisa badukelwa ukukholwa, bazigwaza ngeminjunju eminingi. So sibuka ingozi yokuthanda izwe, yokuthanda imali. Imali uma umzane ethanda ukuceba, uthi ke lo muntu ke uPaul la uzilethela izinkinga ezinini ezibulala ukukholwa, ezishonisa abantu ekufeni nasekubhujisweni. So ke uthando lemali lumenza umuntu ukuthi ayenze izinto ezimbi
Uma umuntu esethanda imali nencebo kumenza ukuthi amkhohle uNkulunkulu, enze izinto ezinje ezokwenza njani, zilimaze umphefumulo wakhe. So ke sibuka izinto ke ezenza ukuthi umuntu abuke emuva. Sinabazalwane bethu basebandleni kodwa ulimi lwabo, ukuhamba kwabo lukhombisa ukuthi bathanda imali, lukhombisa ukuthi bathanda izwe, bathanda ubukhazikhazi balelizwe. So sikhunjuzwa uNkulunkulu ubungozi balezi zinto. So uma esekhuluma ke ngamaHebheru la uPaula ebakhuthaza okuzoba ivesi lani lokugcina la ngendaba yokubuka emuva. Sinabazane la ababe ngamaHebheru ngenxa yokuhlupheka nokuhlushwa njengoba bengena enkolweni yobuKristu bayithola sebe nesifiso sokubuyela emuva. Babenza imisebenzi emihle ebandleni, babehamba kahle labazalwane, kodwa sebe nenhliziyo yokubuyela emuva. Sebebuka kungcono ingcono inkolo yobuJuda. Incwadi yonke yamaHebheru ibhalela abazalwane ukuveza ukuthi inkolo yobuJuda uNkulunkulu uyichithile, uchapter 8 uverse 13, 1 to 13. Inkolo yobuJuda uNkulunkulu akasayimisile. Ngamanye amazwi ukukhonza nokwenza kwezinto ezingale kweNkosi Testament azisamukelekile kuNkulunkulu ngoba manje usehamba ngomthetho, usemisa umthetho omusha ngoKristu Jesu. So laba bazalwane ngenxa yokuhlupheka kuKristu Jesu bethola ukuhlushwa abantu abaphila nabo bebahlupha ngenkolo abakuyo. Sebebona kungcono, bekungcono ukuthi siphila njengamaJuda, sihamba ngaleya nkolo yobuJuda. Umbhali kwamaHebheru uveza ubungozi bokubuyela emuva kuleyo nkolo, ukuthi uma sibuyela kuleyo nkolo, uma abantu bebuyela ngale kwinkolo yobuJuda baye ekubhujisweni ngoba uNkulunkulu akasakhulumi ngoMose, ngomthetho kaMose. Wayekhuluma yebo endulo, kodwa mhla uKristu efe esiphambanweni evuka abafileyo, kwama inkolo entsha, kwama isivumelwano esisha amaKristu ahamba ngaso. So ke umuntu ke ngenxa ukuthi useyahlupheka emuKristu bese ebona kungcono ukuthi bekungcono le emuva, bekungcono le enkolweni kaMose, lo muntu ungena ebungozini. Ngithanda ke sithathela usifunda la uchapter 12 sizo thinta la chapter 10 sizothinta la uverse 32 sigcine kuverse 39. Sibuka ke la ukuthi thina sibuyele emuva, asihlehleli inyovana ngenxa ukuthi sibhekana nobunzima uKristwini. Asithi masingamaKristu uma kufika ubunzima bese sithi inkolo yasekhaya ibingcono, bese sithi inkolo kaMama ibingcono. Leyo nkolo leyo noma inobuhle, noma kunezikhundla, noma kunezimali kuleyo nkolo leyo, kodwa uma ingahamba eqinisweni leyo nkolo isekulahlekeni, isisa ekubhujisweni. Sinabazane bethu ke abawela kuleso simo ukuthi ngenxa ubunzima benkolo esikuyo yobuKristu bese bebona kungcono impilo yasekhaya, impilo yenkolo le besibuya kuyona. Khumbula noIsrael wabheka ngani ngenhliziyo ebona eGibhithe kunjani, kukuhle. Phela iGibhithe impilo yani yobugqila, impilo yani yesono masibuka ukuthi ngokomoya. Uma umuntu ebuka impilo yesono ingcono uye ubuyele ebugqileni. Ake sifundeke la kuchapter 10 sifunda khona uverse 32 up to verse 39. Kepha khumbulani izinsuku zakuqala okwathi ngazo senikhanyisiwe na khuthazela empini enkulu yezinhlupheko. Kokunye ngokuba ngumbukwane ngezinhlamba nangezibandezelo. Kokunye ngokuba ngabahlanganyeli nabaphathwa kanjalo, ngokuba nazolana nababoshiweyo, navuma ngokuthokoza ukuphanga kwempahla yenu, nazi ukuthi nina ninempahla enhle kunaleyo nemiyo njalo. Ngalokho-ke maningalahli isibindi senu esinomvuzo omkhulu ngokuba nidinga ukubekezela ukuze seniyenzile intando kaNkulunkulu namukele isithembiso ngokuba kuseyisikhashana nje ozayo uyeza akayikulibala, kepha olungileyo wami uyakuphila ngokukholwa. Kepha uma ehlehlela nyovana umphefumulo wami awunakuthokoza ngaye. Kepha thina asisibo abokuhlehlela ekubhujisweni, kodwa
singabokukholwa kuze kube ukusindisa komphefumulo. uPaul uveza labazalwane ukuthi uyabakhumbuza, kepha khumbulani izinsuku zokuqala. Ukhumbuza labazalwane mhla bengena enkolweni imisebenzi emihle ababenayo, babezoyana nabantu abanjani abahluphekayo babebasiza. Uma abantu befaka ematilengweni babenabo labo bantu bebasiza. Laba bantu babethathelwa impahla yabo, belinyazwa ngenxa yenkolo bekuyo, abazange baphindisele. Usethi ke kulezo zinto ke ningalahli ithemba lenu, ukhona umvuzo uNkulunkulu azonikeza wona. Usethi ke kuverse 38, kepha olungileyo wami uyakuphila ngokukholwa. Inkulumo uNkulunkulu sukela ku-Old Testament ayenayo lokuthi umuntu uzophila ngani? Ngokukholwa. Mawufuna incwadi yabaseRoma chapter 1 verse 17, inkulumo efanayo ebeka uPaul kubazalwane baseRoma ukuthi uNkulunkulu uthe siphile ngani? Ngokukholwa. So we live by faith. So ke kepha uma ehlehlela inyovana, ngamanye amazwi uma umntwana kaNkulunkulu ngenxa ukuthi ubhekana nobunzima alahle ukukholwa, mayesebuyele emuva ehlehlela inyovana, uthi la uNkulunkulu umphefumulo wami awukuthokoza ngaye. Angeke uNkulunkulu athokoze ngalowo mzalwane. Usethi ke uPaula khuthaza abazalwane, uthi kepha thina ke asisibo abokuhlehlela ekubhujisweni, kodwa singabokukholwa kuze kube ukusindiswa komphefumulo. So kusho ukuthi umuntu mayehlehlela emumva uya ekubhujisweni. Uma umuntu esebuka emumva uya ekubhujisweni. Sibonile ngoIsrael, sibonile ngomfazi kaLoti. So siyayibuka ingozi ukuthi ikhona uma umuntu ebuka kuphi? Emumva. So umzalwane ke akufanelanga ukuthi abuke emumva ngenhliziyo. Fanele sibheke phambili. Uthi uPaul kepha thina, ukhuluma ngathi bazana ukuthi asibo abantu abanjalo abahlahlela nyovana ekubhujisweni, kodwa singabokukholwa. Ngamanye amazwi noma kunzima siyaqhubeka enkolweni, asibuyele emumva, asibheke emumva kuze kube ukusindiswa komphefumulo. Okusho ukuthi ekupheni kwendlela ikhona insindiso ngale kwani kwalezi inkinga esibhekane nazo. Uma sithembekile kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyosindisa. Umuntu obheke emumva akunakwenzeka ukuba akwenze ngempumelelo lokho aphezu kwakho, kanti futhi angephumelela kanjalo inhliziyo yakhe isemumva. Ngamanye amazwi umzalwane ngeke aphumelela kwizinto azenzayo uma inhliziyo yakhe ibheke kuphi? Emumva. Maduzane kuzoba khona into ezomkhipha out ebandleni. Sinabazane bethu abaningi abayathenga inhliziyo zabo zabheka emumva, zafika inkinga bamshiya ubani? uKristu. Kodwa thina ke asisibo abahlehlela inyovane ekubhujisweni, kepha kodwa singabokukholwa. So singabazana abahamba ngani? Ngokukholwa. Sengathi ke nawe umntana omusha kuKristu Jesu ungayibona le ndaba ibalekile ukuthi akufanelanga uhlehlele kuphi? Emumva. Umuntu ohlehlela emumva uya ekubhujisweni. Inkosi inibusise. Amen.